Ngizokwenza wena offering egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Haleluya. Singaya nje emabhayibhelini ethu, sivule laphaya uMalaki 3, sizofunda verse 10 wakhona. Ukuphila manxeba akho aliyeza ku uliqhalabe libanzi qoqoshe wethu. Ukuphila manxeba akho aliyeza uliqhalabe libanzi qoqoshe wethu. Hallelujah. Ngithemba ngifunda lapha kuMatthew uchapter 6 uverse 33, lithi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, bese lithi konke lokho kuyangeziwa kini. Ngathola ukuthi uNkulunkulu kumele kube nguyena muntu wokuqala empilweni zethu. When we give our life to Jesus, we give everything to him, including all our finances, ngoba akukho esikugodlela uNkulunkulu uma sesifike kuyena. Hallelujah. As we give, ngithola ukuthi we are being trained to put God first in everything. Hallelujah. Sizofunda laphaya uMalaki 3 uverse 10 wakhona, ufundeka kanje: Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla endlini yami, ningivivinye ngalokhu, usho uJehova, uma ngingayikunivulela amafasitela asezulwini, nginithulela isibusiso kulokwaneleyo. Haleluya. Yileli zwi nje ngizokhuluma ngalo egameni likaKristu Jesu, bese siyasukuma sonke sizonikela. Haleluya. Uma sifunda laphayana ku verse 6, uma sifunda verse 6, siyathola ukuthi uNkulunkulu akashintshi. God does not change, but he challenged us from his word to give. Hallelujah, hallelujah. Uma sifunda laphaya kuDeuteronomy 16 uverse 17 wakhona, ngizocela one amplified angifundele, but kwisiZulu fundeka kanje: Yilowo nalowo uyakunika njengamandla akhe ngokwesibusiso uJehova uNkulunkulu wakho akunike sona. Haleluya. Ufundeke kanje ukuthi every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord your God which he has given you. Haleluya. UNkulunkulu uyasichallenge ezweni lakho ukuthi asenze njani, asikhiphe. As sikhipha, we are being trained to put God first in everything. Uma siya lapha ya ku verse 8, uma siya ku verse 8, sithola ukuthi when we are not giving what God requires of us, uNkulunkulu sibiza ngabaphangi. Uthi uNkulunkulu niyangiphanga uma sikhipha lokho uNkulunkulu angalindele ukuthi sikhiphe. uNkulunkulu sibiza ngabaphangi, ukuthi siyamrobha. Haleluya. And lithi izwi kaNkulunkulu uma simrobha, uNkulunkulu uyakudedela konke kudlo kungokwethu. Uma singakhiphi lokho uNkulunkulu alindele ukuthi sikhiphe, akayikukhuza okudlo kungokwethu, uyakudedela siphelelwe yikho konke, ngoba akekho wake wahlakaniphela uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Uma sifunda uverse 10, uNkulunkulu uyasinikeza ukuthi if simobeya, siobey izwi lakhe, yini uNkulunkulu ayakuyenza kithi? Uthi uyakudedela isibusiso esichichimayo, uyakusivulela amafasitela ezulu, akhuze konke okudlukungokwethu. Omunye wesifazane wase-Ethiopia, kwakune conference yayikhona ebandleni lakhe. Lo owesifazane, njalo ebandleni kule conference kunikelelwa abavangeli ukuthi bahambe bayoqhuba ngaphandle. Lo wesifazane, uma kusukunywa kunikelwa, uNkulunkulu athi kuyena akanikele ngenkomo. Wayenenkomo ayinayo, wathi akanikele ngayo inkomo yakhe. Lo owesifazane wahlala esitulweni ukuthi, "Ha, nginikele ngenkomo yonke pho?" Wabuyela ekhaya. Lo wesifazane wacabanga ukuthi, "Yazi, kunokuthi ngihambise inkomo ehamba ngeenyawo, kungcono ngiyidayise lenkomo bese ngithatha imali ngiyihambise ebandleni." Kungasiyo into uNkulunkulu ayishilo leyo. Wathi lo wesifazane elindele ozothenga inkomo yakhe, inkomo yakhe lemsebenzini yangena emasimini omuntu uyadla. Wafonelwa, kwameleze ezokhokha indleko zala inkomo edle khona, zabizwa ukudlula inani lenkomo yezodayisa ngayo, ngoba wahluleka ukulalela into uNkulunkulu ayishoyo. Wathi eqeda ukukhokha, ekhokha emasimini le inkomo idle khona, yagula inkomo yakhe, yafa. La ngithole the important of obeying God in everything. Uma uNkulunkulu ethi asikhiphe, asikhiphe njengalokhu uNkulunkulu eshilo, ngoba kuyenzeka sikhiphe kodwa singakhiphi lokhu uNkulunkulu akade kushilo. Sibona izinto zethu zingenzeki, sibona izinto zethu shabalala siyiphethe, kanti asenzanga njengalokhu uNkulunkulu eshilo, asikhiphanga lokhu uNkulunkulu abelindele ukuthi sikhiphe. Ngoba masikhipha njengokusho kwezwi lakhe, uthi, "Ngilingeni ngalokhu, nibone ukuthi angikunivulela yini amafasitela ezulu." Ngilingeni ngalokhu ukuthi angikunivulela namafasitela sezulwini, isibusiso sehle kini njengemvula, konke ukudla kwenu ngiyakukhuza. Uthi, "Israyeli, ngiyangiphanga." Bathi, "Sikuphanga ngani?" Uthi, "Ngokweshumi nangeminikelo," ngoba akekho umuntu ophanga uNkulunkulu, angeke sikwazi ukumrobha. Uma sirobha uNkulunkulu, sizirobha thina, ngoba ekupheleni kosuku ithini ishayekayo, ekupheleni kosuku ithini esithi uNkulunkulu akasibusisi, kanti uNkulunkulu siyamphanga. If we give njengokusho kwezwi lakhe, uyakusivulela amafasitela ezulu, uyakhuza konke okuhle kungokwethu. Singasukuma nje size sizonikela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha.